Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNzibando okubingelelayo dlala izulu ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, ngiyamdumisa. UnguNkulunkulu oyisimanga, uNkulunkulu osithandayo, uNkulunkulu onozwelo, uNkulunkulu onesihawu, uyasihawukela. Kuphela nje thina masize kuye ngendodana yakhe uJesu Kristu oyindlela neqiniso nokuphila, sizophila. Athi uJesu, uma ukholwa yimi, ukholwa nongithumileyo, usudlulile ekufeni wangena ekuphileni, awusayi ekwahlulelweni. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa abangcwele. Ngingakaqali ngigcizelele, ngigcine ngicela abasethembisa izolo. Ngicele abasethembisa bangitshele bathi uJesu Kristu uyinkosi, ngihlala ethembisa. Nabazaziyo ukuthi baseduze kakhulu nethembisa. Asikho isimanga esikhulu esizokwenzeka. Kukhona nabakude abathi hayi thina singafika ethembisa. Cha, bazalwane, nalaba sebevelile ngizobatshela, ngicela bangibekezelele ngisalinde abanye. Bese ngiyasho ukuthi-ke ngisho ngani ukuthi ngicela basethembisa. Kodwa engizokusho ngokusho kulabo basethembisa kuphela. Ngisafuna bavele kuqala. Khona into engizoyisho kubona. Hhayi akuyona inkonzo bazalwane. Mhlawumbe uma uNkulunkulu ethanda izorotate nje lento kanjalo, kodwa kwamanje sisethembisa. Angidluleke lapho ngokudinwa inkosi ngomgqibelo lo esakuwona namhlanje zu-14, kusho ukuthi ngomhla ka-16 sinenkonzo ezakheni. Ngiyacela abafuna ukufika khona bathinte lo mama engamfaka ekhaya lezwi, engamfaka ngidlulisa imeseji, ukuze bezwe ukuthi isikhala sisekhona yini. Ngoba uma usuvela uqonda nje wena niba abaningi kakhulu, kukhona phela uzophazamiseka. Yingakho ngithe tshelani yena. Yingakho futhi nama-directions ngeke ngiwasho. Khona uzogcina utshela yena bese yena ethatha isinqumo sokuthi akutshele ukuthi cha, hayi khululeka ungabe useza. Usubuka ku-YouTube, usubscribe noma-ke ekhaya lezwi. Ngiyigodle ngamabomu leyo information. Kodwa-ke ngale kwalokho uNkulunkulu uma esigcina sizobe sikhona. Uma uNkulunkulu esigcina ngesonto sizobe sisebhrentshini yaseMnambithi. Sunday sobe sisebhrentshini yaseMnambithi. Ngomgqibelo sisezakheni. uNkulunkulu akubusise. Asidluleke lapho siye ezweni lanamhlanje. Siqhubeka-ke nenkonzo yethu esiqhubeka ngayo. Izolo asiqhubekanga ngayo, bengingaplanile kodwa kwenzekile. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngabalalelayo, ngabakwenzayo esikucelayo. Nikhuleke bazalwane ngomoya wama-emoji ukuthi ushayeke, uphume uphele phakathi kwethu. Ngiyabonga bakhona abakhulekayo, qhubeke sikhuleke. Ngoba sifuna ukuwashaya ama-emoji. Ukhuleke nje la ukhona. Asikho isidingo sokuthi ungilethele umkhuleko. Noma ungangilethela futhi kuhle, kusho ukuthi uma usuletha kumina weqe ku-3 minutes, kodwa futhi ngeke ngikufake ekhaya lezwi. Ngoba phela sesiyazi ukuthi sifundisekile thina. Uma umuntu umkhulekela, awumtsheli ukuthi uyamkhulekela, ukuze ubaba osezulwini akuvuze. Ngakho-ke asizuyiletha imikhuleko, kodwa uma ulethile alikho icala, kodwa ngifuna ukugcizelela ukuthi asizowufaka umkhuleko ekhaya lezwi, ngoba sizovula umgodi ozosehlula
baningi kabi abantu abakhulekayo, baningi ngaphezu kwabashumayelayo. So masingafaka umkhuleko la, lizoshintsha ikhaya lezwi kube ikhaya lomkhuleko. Asingalishintshi-ke uNkulunkulu engakalishintshi, malishintshwe uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu bangcwele, uNkulunkulu anibusise. Ngibonge kakhulu kwabaletha abantu. Ngiyabonga ngendlela emangalisayo. Isitha siyalwa, kodwa-ke futhi angisaphatheki kabi ngoba uNkulunkulu ungiqinisile. Ngendlela ebenibalethe ngayo abantu izolo, okubuhlungu ukuthi kugcine kungena abantu abawu-5 phezu kwabantu ebenibalethile ngoba baphumile baba baningi. Kodwa-ke angisakhathazeki mina, ngicela nawe ungakhathazeki, uyenzile inkonzo, uqhubeke nokuyenza. Asikhuleke-ke sisezwini lenkosi esilitholayo ngokaJohane chapter 17 verse 17. UJesu KRISTU UYINKOSI. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siphambi kobuso bakho, siyabonga uthando sithande ngalo. Siyakubonga uNkulunkulu wethu, akekho njengawe. Ngiyacela Nkosi ube phakathi kwethu, ube kanye nathi kule nkonzo. Bonakalisa amandla akho, ukhazimulise igama lakho. Ngiyakucela uNkulunkulu wethu onomusa, qinise laba bezizwela bephelelwa amandla ebukhosini. Baqinise Nkosi, balibambe ukholo lwabo. U-10 days insuku ezincane kabi. Ngekho umuntu ofayo ngensuku eziyi10. Nalabo abalingekayo belamba ngale ndlela exakile bese becanga bazofa. Kuyisimanga ukuthi basaba ukufa kodwa bebethi bakhonza wena. Ngiyacela-ke Nkosi ubaqinise, ubangcwelise, ubahlanze ngegazi lakho. Ubaqinise, uphendule imikhuleko yethu njengoba sikhuleka Nkosi. Sikhulekela izwi lakho, sikhulekela ubukhona bakho. Siyakhuleka Nkosi, sikhulekela ukuphepha okuvela kuwena, protection. Siya noma sibuye enkonzweni, kakhulu sibe nobunye lapho siya khona. Qalekisa idimoni lengxabano. Siyazi kwamanye amabandla kuyaxatshana, kwamanye amabandla kubangwa imali, kwamanye amabandla kubangwa izikhundla, kuyabangwa, kwenzeka yonke into. Ngiyakhuleka ngegama elinamandla lenkosi uJesu. Ngiyawuqalekisa lo moya kwangathi ngaba iphasika elingafani namanye amaphasika. Nabathandayo kuye ephasikeni begula, ngiqalekisa umoya wokugula. Ngithi mabaphiliswe ngegama lenkosi uJesu, bavuke, baphile, bahambe baye emaphasikeni ngokwey'nhlelo zabo, baye ezinkonzweni ezihlukeneyo ngokwezinhlelo zabo. Ngiyacela Nkosi, bonakalisa amandla akho. Ube khona kulelo nalelo phasika, likhazinyuliswe igama lakho. Siyabonga, udumo lonke lungolwakho, izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. UJesu KRISTU UYINKOSI. Siyacela-ke Moya Ongcwele, yiba kanye nathi kule nkonzo. UJesu KRISTU UYINKOSI. Amen. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu. Siyabonga. Ngiyacela-ke ukuthi sifunde izwi lenkosi ngokaJohane chapter 17 verse 17. Bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Jesu uyasikhulekela ukuthi singcweliswe ngeqiniso. Sidineke sikhuluma ngolesibili verse 2. Uthi njengalokhu iphile amandla phezu kwenyama yonke ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Njengoba uyiphile indodana lawo mandla, ibaphile bonke uNkulunkulu obaphe yona ukuphila okuphakade. Khumbula, sikhuluma ngokungcweliswa. Uma sibheka uverse 6, ithi inkosi uJesu, ngibonakalisile sekuyi chapter 17. Ngibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona kwabasezweni. Babe ngabakho, wangipha bona, baligcinile izwi lakho. La-ke inkosi uJesu uthi ulibonakalisile igama likaNkulunkulu Baba kubantu uBaba abaphe yena phakathi kwabantu abasezweni.
Okungukuthi noma uNkulunkulu elithandile izwe kangaka, kodwa akusibona bonke abasezweni la Inkosi uJesu ibonakalisa igama likaNkulunkulu Baba. Kungumusa ukuthi sisindisiwe, kungumusa ukuthi usekhaya lezwi, kungumusa ukuthi uyakholwa, kungumusa ukuthi uyakhuleka uNkulunkulu akuphendule. Khona abakhulekayo abangaphendulwa and abazazi izathu zokungaphendulwa kwabo, kodwa wena uyakhuleka uphendulwe, futhi uyazi uma ungaphenduliwe kungenxa yezono. Ingakho-ke simbonga uNkulunkulu ngoba sihambe ebumnyameni. uJesu uzile emhlabeni azoba ukukhanya ukuze noma ubani omlandelayo angahambi ebumnyameni. So uma usebumnyameni udikiza ebumnyameni ngoba ukahlangabezani nokukhanya. Kuyenzeka ucabanga ukuthi usekukhanyeni kanti usebumnyameni. Yingakho uyozwa abanye bekhuluma athi umuntu ekade ngangikholwa, ngiyaqala ukuzwa lokho engikuzwa ekhaya lezwi. Inkinga yethu ukuthi uma sisebumnyameni asiboni ukuthi sisebumnyameni. Uze ubone ngoba sekuqhamuka ukukhanya, hawu, kanti ngisebumnyameni. So-ke kwangathi singalibambisisa leli thuba thina esesibonile ukuthi kade sisebumnyameni. Libambisise mntakababa ngoba uzolikhumbula uthi my prophet Amos uthi kuzoba khona indlala yezwi emhlabeni. Leli izwe liyinsada namhlanje, leli izwe liningi kangaka namhlanje, uzolikhumbula. Ngakho lidle, ulidlisise, khona kuzothi lapho selivaliwe umphiko uKristu liqubuke ngaphakathi izwi likaNkulunkulu. Livele livuke. uNkulunkulu ulivusa ngendlela yakhe-ke. Mhlambe kuvuka inkonzo ethize la. Uthi awu ngiyakhumbula kwathiwa bese uyaphila. Kuphinde kuvuka enye inkonzo ngiyakhumbula kwathi angazi laba abangayilaleli inkonzo ngempela baqondeni bathini. Ngoba akho lutho luyovuka. Umoya ongcwele uyasifundisa konke uJesu akukhulumile. Uphinde usikhumbuze. Uzokukhumbuzani wena umoya ongcwele uma wena ubalekelana nokulalela inkonzo? Uyazikhetha. Yazi ngikutshela isimanga, ubufakazi is more powerful ngoba sekufakazela izwi. Inkosi uJesu isikhushulwe yahamba ngokaMarko chapter 16 lithi izwi lenkosi wayenabo abafundi eqinisa izwi. Wayenabo kanjani? Ngomoya ongcwele eqinisa izwi, elifakazela izwi. So ubufakazi bufakazela izwi. Ubufakazi bunamandla. Ngoba masikhuluma sithi leli gama elithi uJesu Kristu uyinkosi linamandla, awukholwa, awuzwa kungakaqhamuki oselibonile linamandla wazofakaza. Manje khona abantu abaxoshwa ubufakazi. Bafuna ukuya emagrupini abazofike baxoxe khona bengakhuli. Kuxoxwe, kubangwe, kuphendulwane, akukhulu. La uyathula du, ulalele ubufakazi. Usiyavuseleleka emphefumulweni. Uhalela ukumkhonza na uNkulunkulu. Uthi uma uNkulunkulu enze nje komunye, kimi novinjwa yini? Uzihlanze, uzihlambulule. Ngoba sikho kwi-competition la. Cha, sikhompithe. Kodwa sifuna ukukhonza uNkulunkulu ngobungcwele. Sifuna ukukhonza uNkulunkulu ngokumesaba. Sifuna ukukhonza uNkulunkulu sihambe ngokwezimiso zakhe. Angazi wena ufuna ukumkhonza kanjani. Sifuna ukumkhonza uNkulunkulu ngobungcwele, ngokumesaba nangokulandela izimiso zakhe. Uthi-ke uJesu kuverse 6, ngibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona kwabasezweni. Ngoba kukhona uNkulunkulu abaphe indodana yakhe kwabasezweni. Akusibona bonke abasezweni. Uma ufunda uJohane chapter 6, ngithi verse 44. Ake ngimfunde. John chapter 6 verse 44. Akakho ngeza kimi uma uBaba ongithumileyo engamdonsi. Mina ngiyakumvusa ngomuhla wokuphela.
So wonke umuntu okholwa nosindisiwe ulethwe ubaba endodaneni yakhe. Umsebenzi wendodana ukumvusa ngomhla wokuphela. So uma ubona umuntu ekholwa wenzelwe uNkulunkulu umusa. Uma ubona umuntu engakholwa mthandazele, umcelele ukuthi uNkulunkulu amenzele umusa, ngoba uNkulunkulu ubaba oletha umuntu endodaneni. Asimphinde uverse 44 ka-chapter 6 kaJohane. Akakho ongeza kimi uma ubaba ongithumileyo engamdonsi. Mina-ke ngiyakumvusa ngomhla wokuphela. Uyafuna ukuvuswa ngosuku lokugcina? Woza kuJesu. uNkulunkulu uzokuvusa ngosuku lokugcina. Athi uverse 6, ngibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona kwabasezweni. Babe ngabakho, wangipha bona. Njengoba usumphile nje uJesu, sebaya ngabakabani? AbakaJesu. Kodwa amadoda, ubudlelwano obumnandi kangaka phakathi koNkulunkulu Baba noNkulunkulu Indodana. Uthi uJesu, babe ngabakho, wangipha bona, baligcinile izwi lakho. Abebe ngabakaNkulunkulu abapha uJesu babonakala ngokuligcina izwi. Abangazange babe ngabakaNkulunkulu babonakala ngokulibalekela izwi, babonakala ngokungaligcini izwi, babonakala ngokuphuma ekhaya lezwi, ngoba bebevele bengebona basekhaya. Sho njalo u1 John chapter 2 verse 18 and 19. Ukuthi baphuma kithi, bebengabakithi, kodwa babonakalisa ukuthi bebengebona abakithi. Yikho bephumile, bangabaphika uKristu. Omelene nevangeli engilishumayelayo, yingoba ungumphika uKristu, ngoba ngishumayela uKristu evukile kwabafileyo. Omelene naleli vangeli, umelene nevangeli eliphilayo. Khona amagama asindayo akhulunywa umpostoli ngazi noma ngizosheshe ngiwathole. Akhulunywa umpostoli uPawulu. Ayasinda kodwa ayaphilisa. Ayasinda kodwa ayaphilisa. Galatia wabokuqala. Soqala kuverse 8. Kepha-ke noma kungaba yithina noma ingelosi evela ezulwini enishumayeza ivangeli eliphambene nalelo esanishumayeza lona, makabe ngoqalekisiweyo. Ezwa kodwa ukuthiwani? Angiqale kuverse 6 Galatia 1. Ngiyamangala ngokuba nimhlubuka masinya kangaka yena owanibizela emseni kaKristu niye kwelinye ivangeli. Baphuma abantu ekhaya lezwi baya kwelinye ivangeli. Uthi umpostoli Paul, ngiyamangala verse 7. Niye kwelinye ivangeli elingesilo elinye kuphela ukuba bakhona abanididayo bethanda ukuphendukezela ivangeli likaKristu. So la nibalekela khona kulona ivangeli. Kuphela nje ukuthi khona abanididayo ukuba nibalekele ivangeli likaKristu. Sethi-ke kuverse 8. Kepha-ke noma kungaba yithina noma ingelosi evela ezulwini enishumayeza ivangeli eliphambene nalelo esanishumayeza lona, makabe ngoqalekisiweyo. Njengalokho sesishilo, ngisaphinda nakalokhu ngithi, uma umuntu enishumayeza ivangeli eliphambene nalelo enalamukelayo, makabe ngoqalekisiweyo. Nami ngiyawasho la magama. Uma mina babunsibande sengikushumayeza elinye ivangeli kunalelo engiliphethe, mangibe ngoqalekisiweyo. Uma kukhona okushumayeza elinye ivangeli ngaphandle kwaleli esikushumayeza lona elisezwini likaNkulunkulu, makabe ngoqalekisiweyo. Anzima la magama, kodwa njalo nje futhi ngeke washintshe. Lisho njalo izwi lenkosi. Uqala wabaseGalatia chapter 1 from verse 6 kugcina kuverse 9. Makabe ngoqalekisiweyo. So bambisisa-ke mntakababa lokho okuzwayo nalokho okufundile. Unake ukuthi ukufunde kobani, ngoba enye indaba leyo, ukufunde kobani. Ngoba umuntu oma phambi kwakho uphefumula lo moya aphila ngawo. Uphila ngamuphi umoya? Uphila ngomoya ongcwele noma uphila ngomoya womprofeti wamanga?
uphila ngamuphi umoya? Wena-ke uphila ngamuphi umoya? Uhamba kanjani? Hayi, ake ngiyibambe la, isikhathi sethu sesiyamemeza. uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akugcine. Baba uNsibanda ovalelisayo, ake siguqe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, siyakubonga nangaso lesi sikhathi, siyabonga ngeNkosi ngeNkonzo. Busisa wonke umuntu olalela lizwa lenza izwi lakho. Usekhaya lezwi noma ku-YouTube noma ukuphi noma uyithunyelelwe inkonzo, ngiyacela umsize. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke, siyambonga, siyamdumisa uNkulunkulu kakhulu. Ngiyavalelisa. Uma ufuna ungena ekhaya lezwi, thumela igama lakho nesibongo, ubhale, ungakhulumi. Ubhale igama lakho, ubhale isibongo, ubhale indawo ohlala kuyona ku-063 77 55 162. Inamba ka-WhatsApp le, ungayifoneli. Akufonwa la, siyabhala sithumele 063 77 55 162. Baba uNsibanda, uyavalelisa. Uthi uJesu Kristu uyinkosi.